umndeni wonke akwaShembe okhona, amadodana, umndeni wonke obaba, abafowabo onyazi abakhona, nonke ngiyanibikelela kanye nani enihamba nalo unyazi. Ngiphakamise okukhulu ukubonga uNdlunkulu Mdolomba umkami, ngiqhubeke nina besilo, ngiphakamise inkosi uShinga owusihlalo usifundazwe samakhosi, ngiphakamise isekela ndunankulu likaZulu, nina besilo, ngithokoze kakhulu, ngiphakamise indlunkulu yonke engikanye nayo namhlanje ukuzokhonza kanye namaNazaretha, indlunkulu ehlezi sinayo engobaba omkhulu bami kanjalo abafowethu abazabami. Ngiyathokoza nina besilo ukuba khona kwenu ukuba sizokhonza. Amakhosi onke akhona, amakhosi asendlunkulu ngokuhlukana ngokwezindlu namanxuloba. Ngiyathokoza amakhosi asendlunkulu, ngiyazi ukuthi umsebenzi wenu mningi kodwa niyake nilithole ithuba njalo lokuba nisingathe sikanye nonyazi, nimsingathe uShembe kanjalo nemicimbi nemisebenzi yonke yasendlunkulu. Phe kwaleyo msebenzi ngiyathokoza amakhosi asendlunkulu ukuthi niyake nilithole ithuba lokuba sizokhonza ndawonye nina besilo. Ngibonge kakhulu kubefundisi ibandla lonke lamaNazaretha nina besilo, abadala abangobaba omkhulu, inhlalisuthi, izintombi kanjalo. Ngiyathokoza nina besilo futhi ngiyanemukela esigodlweni emzini wenu, emzini wesizwe, emzini kaMageba nina besilo. Nina beNdlovu, ngenxa yesikhathi ngizozama ukuthi ngibe mfushane. Ngithokoza kakhulu lokhu ngingene esihlalweni ubaba lokhu silibambe kusukela ekuqaleni njengoba sesikhona lapha namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu unyazi lweZulu, nakini nonke maNazaretha, isekelo enthe nasenza endlini yobukhosi phe kwazo zonke iphithiphithi ebe zikhona, izinkantolo, ukulwela izwe, ukukhulumela bonke abantu inhlalakahle nabo ngokuhlanganisa nabezepolitiki maNazaretha, nyazi lweZulu okusuka ngasebukhosini. Ngithokoza kakhulu ukuba niyakweseka ngaso sonke isikhathi, ngoba ngathi noma ngena esihlalweni okokuqala amaNazaretha iwona aphakamisa isisekelo sami ukuba ngene esihlalweni. Nanamhla nje maNazaretha ngiyakuthokoza ngalokho
ngoba nakwazi ukuba nilimele iqiniso umhlaba wonke jikelele olwanathi ubhekene nathi nakwazi kodwa ukulimela iqiniso maNazaretha. Ngalokho ngiyanibonga Nyazi lwezulu. Nina besilo ngoba nizwile nje ubaba ukuthi ubuhlobo balapha ekhaya nobuNazaretha akusiyona into entsha, kuyinto endala ngoba ubaba ekawachaza ukuthi lapha ekhaya sike saba noNdlunkulu osuka kwaShembe, saye saganiselana ngisho uganiselana, kodwa ngenxa yepolitiki nosikompilo olukhona ukuhlukaniswa kwabantu behlukaniswa ubandlululo nokuhlangana kwabantu okwakungavumelekile ngaleso sikhathi ukuba abantu bedibane, ikakhulukazi iNgwenyama naye umqali wendlela babengavumelekile ukuthi bengadibana behlangane isinoma kanjani, ngoba kwakuwumthetho lowo owawubekwa amangisi namabhunu ukuba akumele ukuthi kuhlanganwe. Kwafadabala lapho-ke ukuba kube khona ukuxhumana phakathi kweNdlunkulu nomndeni wakwaShembe nebandla lonkana. Siqale ngokubona kubaba ozala uNyazi esuka phansi namaNazaretha eyolungisela ukuba usiko lolu olaluqalwe ngabantu abadala luqhubeke. Wasebenza kakhulu ubaba woNyazi kulolu hlelo ukuba iNdlunkulu namaNazaretha kubuyiswana, kube yilo Nyazi lwezulu nomdlokombane ukudibanisa nendlovukazi engizalayo umntanenkosi uMantombi, okuyena koNdlunkulu balapha ekhaya owayeyena owayehamba phambili, oyena futhi umntanenkosi indlovukazi yalapha ekhaya eyayilinxusa lakwaShembe ukuba iyona indlovukazi eyonxusela ibandla eNdlunkulu. uNkulunkulu emuhle, inkosi ibusise indlovukazi laphilele khona namhlanje kuleli gceke, ngoba kunjena namhlanje kungenxa yayo indlovukazi mina besilo. Sengiphothula maNazaretha, kusasa usuku olukhulu lomlando. Inkosi yamaNazaretha uNyazi ngalikhetha ngiselinda cishe eminyakeni ethi ayibe 7 eyedlule kusukela namhlanje, elokhu kade sibambisene noNyazi, sibambene kusuka ngisewumntwana ngaze ngangena esihlalweni. Nina besilo nokwesihlalo sengingakhuluma nje namhlanje noma kwakhona ukusola, kodwa uNyazi lwangibholofita kudala ukuthi lo ozongibona namhlanje uzoba ingonyama yakusasa. Yakhuluma inkosi yamaNazaretha lokhu kukhona amakhosi
kwakhona nabafundisi, kodwa uShembe wakwazi ukuthi akhanyise imfihlo ayibona kanye noNkulunkulu ukuba ayikhulume, futhi kuyinto eyengakhulunywa ngaleso sikhathi ngoba isilo esingizalayo sasaphila. Sengiphothula nene besilo, ngiyathokoza amaNazaretha ukuba besilokhu siyibambe ndawonye eSwazini. Kwaba kuhle kakhulu, bathokoza kakhulu womalume, ngoba ngeke ngasho siseSwazini ukuba uShembe wayethunyelwe emakhosini ukuba abambisane nawo, nathi sibambisane naye. Ngoba ngeke ngasho nina besilo, ukusondela kwami onyazini, ukusondela kwami ebandleni lamaNazaretha, angenzeli mina siqu sami inyama yami, kodwa ngenzela isizwe, ngenzela umndeni, ngenzela umhlaba esiphilisana nawo, ukuba unyazi liyokwazi siyisizwe. Ngoba ubaba eke asho nje ukuthi awukwazi ukuhlukanisa umuntu nosiko lwakhe. Indlela esikhonza ngayo singamaNazaretha, sikhonza ngosiko lwethu singamaZulu. Sengiphothula nina besilo, abaningi anginganethusi, kodwa amaNazaretha asemadala lapha ekhaya, nabashumayeli nabefundisi, noShembe unyazi lwezulu uyakwazi lokho, nabaningi cishe bazokukhumbula ukuba make kwabhabhadiswa isilo, akekho uyobuya ngene emva kwami. Niyakwazi lokho? Ongakangeni nje manje, ngoba uzovala uShembe ngami. Ngiyanixwayisa amaNazaretha, ongangenanga nje manje, ngaze ngangena mina, uyovaleleka ngaphandle. Niyakwazi lokho amaNazaretha? Unganethusi into eniyaziyo. Ngenze njani? Ngithi ukunilinda kancane. Ngoba phela kwaze wangena mina ngiyavala, uyavala uShembe. Awukwazi ukulandela emva kwenkosi. Cha, nina besilo, ngizovula indlela ukuba nabanye bazolandela la kuhambe khona inkosi yabo ngokosiko neprofito. Nina besilo, ngalamazwi ngiyathokoza kakhulu. Sizobonana futhi kusasa, inkosi yinhle, sizokhonza senze imisebenzi yasezulwini. Ngiyathokoza Shembe, nyazi lwezulu, inkosi yamaNazaretha. Ngiyathokoza nonke ngoba nikhona lapha, inkosi nibusise. Ngiyathokoza. Wena Ndlovu.